Sithando sami, yazi uyangiphoxa. The way ngithanda ngakhona. Kodwa nje la way wenza ngakhona awenzi kahle. Buka sengilungisa mengifika endlini, ngiyeza next Friday sengilungisa. I-Friday mina ngibe ngingabhadarile i-rent, ngithi yazi uyibhadala nge-15. Asikesi mani, ngizothumela imali emalangeni. Para mina ngizokhuluma kahle inkulumo. Hayi okay. Ngizobona ngawe ke mawufika. Okay. So this time. Ya, shuthi isithembu baba phela mina ngindoda omzini. Wena uthini? Uyavuma ukuthi mina isithembu azange angitshele ngaso, mina ngazi nje ngiyi1 ngize ngimzalela abantwana abangaka pho ungangitsheli lutho. Ntanti mama na ududu ngizalile abantwana ungangizohlala sikhulume ngilento. Kanti wena waye ungahlanganisanga nodudu? Into engizoyenza manje bengazi ukuthi uNkulunkulu usidikanisa sona. Bengisafuna ukuyihlela kahle. Ududu yena unabantwana abangaki? Unabanye, unabantwana abawu4. Uzobamela abantwana abawu7. Njengoba ngilongo. Njengoba phela i-construction yakho uyazi ukuthi ayiholisi nakangako. Uzobamela ama-room angaka uzowakhona or ududu uhlala kubo? Uhlala kubo naye. Hayi. So you're only finding out now, or like you only finding out or motho o na le other kids. What's that the whole time or ona le bana? Bengingazi nokwazi, ngiyaqala nje. How does that make you feel? U feel kanjani ngale ndaba? It's right ukuthi hlale phansi sikhulumeni, sihlele yonke into. Ekufilisa kanjani le Kodwa ndaba? baby yo. Yakho sema ngizophinyeza lapho sikhuluma kahle le ndaba.